Enhla nasenzansi la kufinyelela kona nombukiso ngiyanibingelela sizwe sikaphunga noMagebi igama lami ke ngosiyanda ngowanyembe mawuqala kuba khona la kangabuselenza iphutha awuqinisekise nje ukuthi uyalicindezela ibutton elibovu libhalwe usubscribe window press nayo ke bell kanye nalo like button kanjani ke bafethu ngizobe ngikinikeza zona ngaqedisa isikhathi sakho kungene kulona ngeliphethe namhlanje yebafethu seyiphenduke undaba mlonyeni imoto ke eyodumo ke bafethu lokho itrend enjalo lapha ke inkundleni zokuxhumana ewuhlobo olibizwa ngeCute eqhamuka kuyona inkampani iyakhona lapha ke eIndia bafethu Bijaj lolu hlobo lwemoto abantu abakhombise ukulithakasela kakhulu futhi ke nokulijabulela ngenxa yamanani aphansi stalment sakhona njengoba silinganiselwa ku150 rand abantu abaningi ke bafethu bathi nje cha abezukuhamba ngenyawo ngeke bahlulwe ukukhipha 150 ngenyanga yize ke bafethu abantu abaningi bedukusekile ngenxa yokukholela ukutheni le moto ubizwa u5000 rand ngenyanga okuyinto leyo ngelona iqinise njengoba inkampani yakwa Bijaj iphawulile ngalodaba yathi ke le moto beyibiza u75,000 kodwa manje seyehlele emanani aphansi njengoba ibiza u65,000 rand bafethu kusho kona ukuthi le moto ayiwona u5000 rand kodwa ke i65,000 rand bafethu angazi indaba abantu behle kangaka u60,000 wonke useceleni abantu bavele bawulahla kodwa ke yize kunjalo bafethu imoto uyalidla udubo abantu abaningi bayayithakasela kakhulu bafethu kuningi sikubonayo einkundleni zokuxhumana ngithi nje mina next week asidibane lapha ke khona ke kule nkampani njengoba nami ngiyobe ngiyothenga eyami ngabe wena uyithenga nini yakhe comment section lapha ngezansi singafike sikhulume khona ungakhohlwa ukusubscribe la ekhaya ngithi mina sengiyambe.